namhlanje soba nje awunje nje nakusasa soba nje awunje nje wemngani soba nje awunje nje wonke umuntu soba nje awunje What up bafowethu, this is Amapika bafowethu. Ngomhla 6 December silapha ka SK Lounge sisimema wonke umuntu uDJ Salute bafowethu uzobezalwa bafowethu, uzobe eqoba inapkin. So Amapika azobe performa laphana ano Babs wodumo Queen weGqobo. Alela SK Lounge ngomhla ka6 December uBabs wodumo udumise ngamaphethe uzobe lapho. So guys, ngiyangicela bandla yenzani show uthi mphathe ama cream chat ngiyeza lapha because uBabs wodumo uzobe selendile la.